Ugeqa amagulu umuntu omdala uthi inhlonipho ilahlekile ezinganeni zanamuhla. Ziqhuba intwalanga uyisa imizi yobabaza uyisa sigijima nezingane otshwaleni. Eyabalali laba amabhodlela asihlazana kanye amhloshana belandelana zinkomo zediphini. Ungafunga ukuthi khona abakuzuzayo lapha etshwaleni. Wakhuza wababaza umuntu omdala athi ubhlungu ukuthi abanye ababuyi indodana lapha otshwaleni sebegwazene badubulana impela yizuvalo. Uma nqoba isibindi ngasho ngakhumbula usigidi mina umdlalo osicawucawu. Ungeke incwadi amaphupho engangifakazelwe yazi yonke le ndaba. Ashabalela amaphupho ezisukuzwane zanamuhla abalalo benyoni belinda impela sonto engenamvuso walutho. Inyama ibambambe ngamawashing bagcumisa ingqadi badansela isiginci senyama. Insuku ezu7 zeviki bacula uJohn Wick. Izinkanuko, izinkambi zikaFari yona into abayigijimisa kakhulu lapho otshwaleni. Wathi umuntu omdala kulungile baye. Thina sobe sesimile ngepicnic nefosholo sibagubhela indawo yabo yokugcina. Esho wakhomba umuntu omdala amathuna esigunguza kaMasipala. Okubhlungu ukuthi base sebebagubhele laba bantu. Sebenigubhele abantu abadala emathuneni. Esenina nibaphakela ethayeleni. Befikeke laba bahamba ngamakhoks emini nibaphakela etafuleni. Kanti lesizukulwane sanamhlanje nisikhulisa kanjani? Nisikhulisa ngamathandabuzo. Uyabuza umuntu omdala. Uhleze esitimeleni uthi indodana umeleni le ndaba afuna uhlalele phansi ngoba umuntu omdala noma nifike eqala etimeleni anisamsukumeli. Uma kuzokhuphuka ushukela ihlezi komakhala kokhukhwini impela ngazi le ndaba ngoyixoxela abantu ngoba amagwaba abasachobana cha ngeke chobana. Uthi umuntu omdala aqaqana amaqaphele kusasa abaphathi balelizwe kade bancwabisa sasa qaphelana. Sasho sakhali sasepophomeni. Saphamisa isandla somnxele. Uthi izizukulwane sanamhlanje sifuna ukuphila impilo yekusasa ngenamuhla kodwa umvuzo yithu. Bakithi ngiza umoya walenkondo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo. Kanti nepensele kade ngibhala ngathi lafa elihle kakhulu. Yes.